Thola khona kumuntu wesimame. Yebo. Kuze kube kanje. Okay. Bengisasebenza emakhumbini lapha. Yebo. Wangicela wathi ngicela ngize lapha kakhe. Wangifika wanginika njengoba engasekho nje la. Wafike? Wanginika kona lokhu ngize ngithola lokhu ilumbo. Oh, uyena wakubiza? Yebo. Ukuthi uzoshaya? Yebo. Benivele nishana ngaphambili? Cha, hayi wangicela nje ngoba ubona ngisebenza. Wakucela wathini? Wathi ngicela uze la endlini. Yebo. Angase ngaya ke nami. Emini? Emini. Uqala ngaphi ukuze ukuthi mhlawumbe uthi hayi nakho ukudla? South Africa siyabingelela ngenza kwethu kuphi nakuphi lapha enikhona nibele uMduduzi Mkhwanazi sinibela singaphi eMaritzburg kaMacebisa la sikhona sibiziwe ke ngapha sizobona umfethu onenkinga yesisende lesifo esasiphethe uNtando. Abantu bayagula ke la ngaphandle South Africa njengoba silokhu sisho nje kancane sibaveza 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 ngokuhlukana kwabo baningi sazobaveza abantu abadinga usizo. Umfowethu ke sibiziwe sibizwa umfowethu wasendaweni ongumakhelwane naye ophatheke kabi ngokubona umfowethu egula wathi no ikhona insizwa ngala eMaritzburg enenkinga nasathi hayi mfethu mhla size eMaritzburg siyokwazi ukuthi siyibone. Sesifikile-ke insizwa ke. Sawubona mfethu. Yebo brother. Kunjani bafo? Ngiyaphila. Ikhona mfethu. Mfethu bani igama? Usihle. Usihle baba. Akalithuli. Mfethu sibizelwe wena mfethu la kwenzakalani bafo? Isende la brother. Yebo. Kukhukhumele. Angisakwazi nanokusebenza kanjani. Kuba buhlungu. Kuqale nini? Ekade kwangiqala. Nini mhlawumbe unyaka? Ngo 2020 layo. Uyithathaphi lento mfethu? Ngayithola komunye umuntu wesimame. Uphi umuntu wesimame? Akasahlali la. Kodwa usaphila? Ngiyacabanga ngoba akasahlali ngisho nala. Wagcine azi kodwa ukuthi uthatha ukufa kuyena? Akakazi lokho. Ukuze phela mhlawumbe uma etholakala ezokwazi ukuthi mhlawumbe asikhombise kumuntu ayethandana naye sibone ukuthi singalithola nosizo kulowo muntu o. Angicathi usashona lo wakhe ayethandana naye. Shuthi wacupha umgoga wahamba. Yebo. Mana-ke mfethu linjani lento ekuphethe kuba njani mfethu? Kuba nje kuvuvukele kanje. Baphakamisa, phakamisa mfethu. Hayi ungaqaqi uziphi, ungaqaqi bangaze babone abantu. South Africa ngisho ngiyaxolisa ningaboni ihleli kanje liyanetha izulu. Ukuhlupheka kosizi ungabi nama umbrella. Cameraman wami seze nje wasitha nange evesta laphana. Esithe ama camera. Yikho nibona ngathi sihleli kanje sizama ukukhosela. Mana-ke mntaka baba. Isende lonke le? Yebo, yebo. Lona impela leli. Kunjani uma uchama? Kubuhlungu kuba njani? Hayi akubi buhlungu. Okay, phakamisa ke jacket bese. Okay, bheka ngapha mfethu. Okay. Ku akubuhlungu? Hayi akubuhlungu. Liyakhukhumala nje. Liyakhukhumala. Umnumzane yena? Uyasebenza yona. Uyasebenza? Yebo. Akaphazamisekile? Hayi lutho, akaphazamisekile. Okay, na ulungile hlala mfethu ungahlala. Okay. Usuke walizama mhlawumbe usizo kubantu abelaphi noma naseyibhedlela? Ayi bengakaze baba. Ngiyaqala nje. Uyasho bafo futhi usibizile ukuthi ubunamahloni lokhu uyayifihla namanje ubona uqhamuka imoto nje usuyabaleka ungena endlini. Yini mhlawumbe unamahloni usaba abantu? Ayi ngenzeka. Uhlala nobani mfethu lapha ekhaya? Ahlala sibabili kuphela. Nobani? Nalo omunye wasekhaya uhamba nge-wheelchair. Manje akekho osebenzayo? Hayi akekho. Niphila ngani mntaba? Angokuphanda nje kuphela. Ukuphanda okunjani bese? Kusho bekuphanda mina yabo. Ukuthi ngikwazi ukuthi ngishone esitolo sithole lokho silale ehleni. Eish, washaya wasuya. Phela mfethu ufuneka kuwe nasemtholampilo mfethu yabo uyozwa ukuthi bathini bona ezibhedlela. Noma ke phela lokhu kuyasazi ukuthi abalaphi bendabuko abantu baye badinga imali siya-understand lokho kodwa ke mase kunje at least uphume ngoba uma kuse kanje noma sekukhulu khona yabo kodwa kungaze kuqhubeke mfethu sizame usithole amabiba sizame ukuthi sithibe mfethu. Hayi nganjalo uthando. Kona kuyasabeka nokuya lapha emtholampilo. Ehhe. Yebo. No, uma sekunje mfethu amahloni ufuna ukubeka eceleni abantu ngeke mfethu ba yabo. Bogcina ngokukhuluma nabantu udlula ngithi yabo. Kusasa babe sebekhuluma okunye yabo. Sebebona okunye futhi ungasekho wena because njengamanje silwa nempilo ukuthi ukwazi impilo yakho ibuyele esimeni uthole usizo mfethu. Hayi nami ngithanda lokho ukuthi engathola usizo. Ngiyafisa mfethu khona ke izinto zama ukuthi ilumbo yabo. Ngoba phela manje inkinga kuyashayisana la. Odokotela abalazi ilumbo. Odokotela bayahlinza nje bona basho bakhipha ngamafutha umuntu asinde futhi aphile phambili. But okwesiZulu ngapha bathi ke ufuna ukuthola imbiza kodwa ke lokhu kaNtando kusikhombisile siyi South Africa sama African ukuthi kuya iyakwazi ukuthi ihlinzwe lento umuntu asinde aphile. UNtando nangu uyaphila kunamhlanje even kwazelo besinaye bekungaphezulu ke lakhe isende kuleli lakho. Ayi ngalibona kahle kahle komunye khona la kwividiyo bangikhombisa. Wena kulibone kwividiyo ngizokukhombisa mina manje basiqeda la efonini ulibone ukuthi lalili ngakanani lakhe. Ngoba phela nayo likhona la kumina efonini ulibone lalili ngakanani lona. Ukuthi sheshe nawe sifuna ukuthi sheshe usukume futhi ukwazi ukuthola usizo. Kuncane lokho kwakunekwa sasikubona kuNtando. Hayi ngizwa kahle ngathi ngalithola usizo. Lucele mfethu usizo kubantu be-South Africa laba ngazi ukulekelela. Nami ngicela khona ukuthi lokhu kube njengalokhu kwaNtando nami kuze kuphume lokhu enginakho. Naye lo wesimame noma phela singeke simushe igama sizohlambalaza la. Uma ukuthi mhlambe uyakubona njengamanje ngoba uma ukuthi ke mhlambe ukufa kukuyena ukuze angaqhubeka kusaphaze ukufa ngoba ngisho baningi abantu abazoba nesisende kanje uma ngabe kuwukuthi ngempela ukugula kukuyena njengoba usho ukuthi wakuthatha kuyena wena ngithi. Yebo ngakuthola kuyena. Awukhulume nanaye mfethu? Ngathola khona kumuntu wesimame. Yebo. Kuze kube kanje. Okay. Bengisasebenza emakhumbini lapha. Yebo. Wangicela wathi ngicela ngize lapha kakhe. Wangifika wanginika njengoba engasekho nje la. Wafike? Wanginika kona lokhu ngize ngithola lokhu ilumbo. Oh, uyena wakubiza? Yebo. Ukuthi uzoshaya? Yebo. Benivele nishana ngaphambili? Cha, hayi wangicela nje ngoba ubona ngisebenza. Wakucela wathini? Wathi ngicela uze la endlini. Yebo. Angase ngaya ke nami. Emini? Emini. Uqala ngapi ukuze ukuthi mhlawumbe uthi hayi nakho ukudla? Wangicela nje. Wathini? Na. Naye. Chaza nje mfethu awusichazele. Ngoba phela lapha ngangisasebenza kahle lapha wangicela wasicela nje siye la endlini naye. Mesiya naye njengoba kade ngisatohoza lapha ngaya khona ke endlini kanti vele indoda yakhe eyingasekho ngase ngathola lesifo. Wamthengelani? Wayefuna imali bephuzana? Ubephuza. Oh, noba usebenza azo nemali. Yebo. Wamthengelani wena? Ngangimthengela ubhiya neSmirnoff. Oh, aze kufunela endlini? Yebo. Oh, sehlela ngezansi. Kwehlela ngezansi ke kuyena. Oh, kwavuka imizwa. Yebo. Kwathi hayi ngena endlini. Ngangena endlini. Nangena endumisweni. Hayi, kwanjalo ba. Kanti ukushiya neqanda. Hayi, enkulu kabi. Mingaki iminyaka usonje mfethu? Ayisemningi kakhulu. Mingaki bafo? Mhlambe kusukela ngo-2020 kuze kube manje. Okay. Okay. Yikho ke njengoba ngithi basheshe kusukunywe mfethu ngoba uNtando bekule beyond u2020 wena kungcono ungala wena nganeno yabo. Yikho njengoba ngithi kwelakho lincane kunelikaNtando. So kuzofuneka njengamanje ngempela kuphawule kuze manje iya mfethu eyibhedlela yabo musukusaba iye eyibhedlela noma ke sazi phela ukuthi nakhona kunama waiting list but ke at least ngoba khona eyibhedlela kukhokhwa mali kuhulumeni. Naba lapha bendabuko mhlawumbe bazovela nezimbiza neziba namabibi mhlawumbe abangathi hayi nakho khona woza insizwa kithi uchathe ukwazi ukuthi usinde. Bengicela ukuthi nje kube noma ilo umuthi lo lapha ngazi ngoba imali umuntu akabi nayo. Yebo. Ya, ngoba noKefas washo wathi ufuna ukungilungisa lento. Kwasho ukuthi kushoda yona imali yokuyilungisa lento. Okay. No. South Africa nangoku umfowethu ecela usizo niyambona nje bathi phakamile nje nakhi isisona isisende lesi. Ngicabanga ukuthi iy'mbiza isangakwazi uma ukuthi iy'mbiza ziyasebenza zingakwazi ukuthi mhlawumbe zilekelele kanje. Nabo futhi abahlinzayo bangasilekela futhi nakho ey'bhedlela ngoba sibonile intando ehlinzwa. Umfowethu kungaze konakale kakhulu akwazi nakuthi abuyele esimeni abe insizwa impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka iye phambili. Angagcini sebe inhlekisa nakubantu. Nabo-ke abantu bala eMaritzburg nasendaweni siyacela ukuthi uma bebona abantu njengomfowethu bangamphenduli ihlaya. Akazenzanga nawe uyagula. Okungagula noma ubani omunye. Siyacela ukuthi naye-ke umfowethu ukuthi nimsaphothe. Yabo. Especially njengoba esho nje ukuthi bahlala nomfowethu abakhubazekile mfowabo. Ngicabanga mhlawumbe nanokudla kunzima ukuthola ngisho ukudla. Kubantu siyacela-ke nakosomabhizinisi nakulabo abangakwazi mhlawumbe ukuthi babeke ukudla ne-support ukuze nikwazi niqhubeke nikwazi ukuthi nidle mfethu. Yeah. Ayi, bengicela leso sifiso leso. Cela ngicela South Africa ukuthola lolu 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 sizo lolu. Kunabantu abangakwazi ukuthi bangisize kule nto engiphethe. Ngekhanda yocingo. Cha, hayi. Awuyazi inamba yakho? Angiyazi ngekhanda. Sizoyithola kanjani abangenzela ukuthi phela fanele siyishiye la ukuze abantu mabefuna ukusiza bo. Ibiza. Ah, 077 4 double 4 4 4 4 9 9 4. Okay, iphinde futhi usheshe kahle ungayisheshisi iphinde. 0 double 7 double 4 9 4 0 9 0. Okay, bazothola bani labo? Usihle. Uwena uSihle? Yebo. Yebo, South Africa nali inamba kaSihle siyacela laba abangakwazi ukuthi balekelele bamsize bafonele nami ngizwe ngithi ikhehla lami ubabunjile la ngibona mhlawumbe ukuthi ungeke yena wathola mhlawumbe noma uyimpuphu lapha e-10 kg ukwazi ukuthi upheke la mfethu nidle nomfowenu neshebo. Yebo. No mfethu siyabonga. Ngiyabonga nje futhi ukuzethemba ukuthi usinike ithuba ukuthi nathi size sizoliveza udaba lakho. Sibonge nakumfowethu, ubonga nangumfowethu ukuthi sicelile. Naye ngicela ukubonga kuyena. Ubhuti lo ubhuti Zondi. Nguyena ongisizile kule nto. Yebo. Cela ukubonga abantu baseThekwini. Okay, No, siyabonga Nondaba, siyabonga mfethu, siyabonga. Sibabonga abantu abanjengani bafethu ababakhathelayo abantu angithi siyabonga. Sithi-ke sisho kumuntu umuntu ngabantu nokuba nomakhelwane ngempela okwaziyo ukuthi amkhathalele omunye umakhelwane wakhe. Kuyakhombisa lokho ukuthi basakhona abantu abaphila e-South Africa. No, siyabonga South Africa, siyabonga. Nisale kahle emakhaya.